Uyangizwa abantu engithanda angangakayibongi ngeke ngize ngibe serious mina sonke sami lesi nginabo abantu engike ngithandane nabo kodwa ngikwazi ukulasta kubona bhuti ngenxa yani yokuthi lona wangihambela wayongifaka into engingayazi ngoba ngisho ngihlele endlini ngeke ngizizwe ukuthi ngifuna yena impilo nesela ukahle wena ngane lalela bhuti ngoba ngisho ukuthi bakhona abantu engithanda nabo kodwa angilasti kubantu engithanda nabo uyangizwa bonke ngize ngizizwe nje ukuthi cha ngifuna ngisho ngisendlini ngisemsebenzini ngikephi ngizwe nje cha ukuthi ngisengifuna yena-ke manje Hayi ngoba mhlawumbe engenabo abantu engenabo. So Ngizofuna ngikhiphe lento ayifakile ozongishaya. Ozongishaya. Ngale Hayibo. Ngijwayela kambi wena yes. Ayikho into engijwayela yona. Spha. Engijwayela yona. Spha. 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 Ungeke. Ngicela wenze Spha. Spha. Uzohlanyisa ikhekhe likagogo. Zinhle. Njengogogo. Zinhle. Sifebe unyoko. Okay, kusasa. Zinhle, ngicela sihlale phansi bafethu. Singayibukanisi nabantu. Ngicela sihlaleni phansi. Yabona nje mfethu. Angijulene lo nedrama engayazi. Uzonyukela ushukela la ngento engekho. Kodwa sesikhuluma ke nja yami. Yini wenzani lo muntu ahleze ecabangana nawe? Because uyasho ukuthi uyabathola abantu abalingana naye but akalasti alokhu ehlanyiswa ileli lakho. Uyingane. Umuntu mfethu ngimvezela uthanda ngayo yonke indlela mfethu akukho lutho engalenza mfethu elibheke eceleni. Wenzani? Phela nje into engicasula tu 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 ukuthi wayezofuna ubhuti wami omdala kunami. Wena ngisilima. Ngangihle kufuna yena mina ngangizokwenzani? Ngisilima. Khuluma ukuthi wangifakani awubuzwa ngobhuti wakho angithi ngimthola kubhuti wakho simbuza ukuthi wangifakani. Ngifuna ukuthi ngiyokhipha leyo nto leyo. Ngeke ngizosansa ingane mina. Ngeke ngisansa ingane. Ngifuna ukukhuluma ukuthi wangifakani. Yokhuluma into engekho la. Ipipi ipipi lengane. Uyibiza ngepipi lonqatiza ngithi khuluma ukuthi wangifakani. Nangu ugogo bangazomjwayela Uyo la, ngisifebe. yes. Musa ukuthi Bazomjwayela ngisifebe la, mina. gogo. Musa ukuthi Hayibo, hayibo. ngisifebe. Musa ukuthi ngisifebe uyangizwa? Musa ukuthi ngisifebe. Bafethu cela indleke bafethu Uzongijwayela angeke Okay, ungithinte ngicela uzogcina kimi ngoba wakho lomshayayo uzogcina ngonyoko lomshayayo ungangihlanganeli mina. Hayibo. Mina ngidlala ugogo ngoba nami usungijwayela Gogo, kabi. Yes. uma Zinhle, ufuna uthi ngugogo, zinhle, zinhle, zinhle. Eh, angikwazi phela ukukuyeka, asile ukuzolwa lana. Ngicela uhlale Musa phansi. ukuthi eh indaba engibiza ngogogo pho musa ukuthi ngugogo wena ngane. Wena nje- Hlulwa yincwadi la. Bhizi uzothi ngugogo. Wangijwayeli kabi mina. Awufuni ukwaliwa, awufuni ukwaliwa. Mina ngeke ngihlukane nawe ngitsheleke. Hayi bo yikho Ngeke nje ngihlukane leyo. nawe uzokubona umhlaba. Ngeke ngithanda nangane mina. Uzokubona Hlala umhlolo. phansi ulalele Yafa. ukuthi kuthiwani. Yafa. Lalela Ngifuna ngeke kuthiwani. ngihlukane nawe mina. Hawu. Ngugatsheni mina. Gatsheni Ngeke ngihlukane okukhulu. nawe mina. Oh, Gatsheni. unyukelo, Gatsheni, Gatsheni. Gatsheni, ngicela wenze into e-right. Asikhulumeke mina nawe zamadoda. Lo muntu uyabo ukuthi akakaze akuthanda. Ubekuyuza, ubekuyuza to get umuntu amfunayo agcine engamtholanga. Wena uyaqhubeka uthandane nalowo muntu sowazi ukuthi ubedlala ngawe. Ngeke mfethu akukho lula mfethu umhlwane nalo muntu mfethu. Kodwa manje uyalazi iqiniso. Kodwa mfethu Manje uzoshaya engathi iqiniso mfethu awulazi. And mothi uyamthanda, yabo mothi uyamthanda manje uyaforsa cause ayikho le relationship yenu. Kodwa mfethu wami yabo mfethu lo muntu lo mfethu yabo mfethu zi mfethu ngiyakucela. Ngiyakucela mama. Ngiyakucela sithando. Bafo awulona nisoka. Cha ngisilona bafo. Ngilona nje kuyena mfethu. Shi mfethu. Uyabona? Mfethu lo muntu lo ufike bafo ufike bafo bengifeba ngeke ngiqambela amanga ngiyezwa. Benginamachera amaningi bhuti wami ngitshela ivalo. Ufike lo muntu lo wafike wayishintsha impilo yami. Yabo? Because ngenzi ngenzelani ngenzela yena. But buka manje wenzayo kumina. Uzongibonisa phambi kwabantu. Mfethu ungakhali usathane uzojabula. Iyo nto oyifisayo le. Ah mfethu. No. Ayikho into ayikhalayo. Ayikho into ayikhalayo. Hamba ofuna untanga yakho angilingani nawe mina. Hayibo. Ayi mntaba. Ngikuzala nje ngiyingane nawe ontanga yakho. Mina into engiyizele la nje angifuni sixabane wena nje unyuke nomoya ngento engekho. Into engifuna uyisho usho ukuthi wangifakani phela. Ngifaka lutho Hayi mfethu. bo, Angikaze ayikho ngifake leyo nto. lutho. Ayikho lento sipha musu lokufuna sikhuluma into engekho. Musu No mfethu mhlambe mekuwukuthi khona into owayenza nje ya mhlambe unqene wena usuphoxekile. Mhlambe unqene ukukhuluma kakhulu. Ngizowacisha mina amakhamera sikhulume njengamadoda ukuthi khona into owayenza kuyena. Awunankinga naloko mntakami. Cha inkinga mfethu. So singakhuluma. Singakhuluma baba, inkinga singakhuluma. Wamenzani kumama? Vele akuseyona intombi yakho le ugogo nje ongamazi nawe. Hayi bo kahle nawe musu ukuthi ngugogo. Yazi ngilungi ngilungani ngilungisela wena phela mina ngizothi mina ngizothi ngizothi akakuyekeke ngizothi usiphaka akuyeke vele usekuhlabile. Musu ukuthi ngugogo phela nawe. Hayi bo hayi ngeke uyenze leyo nto wena ugcina le kimi ungangisanganeli mina. Njengontanga yakho. Hawu uyafana lo uthi ngugogo la. Hawu. Sakaza nogela mina. Mina manje sengingenaphi-ke manje na? Indaba uthi ngugogo pho. Cha, ngikhuluma noSpha. Hayi nawe. Kodwa naye bafika musuthi ugogo. Na ngizwe ngawe nje ukuthi ugogo. Owambona ugogo jeni. Nawe uyabheda nje ngokwakho. Awu, kanti wena Spha ungakephi? Ngakephi mekwenziwani? Hawu bafethu. Wena nangu wena futhi ungijwayela kabi kakhulu wena. Uzobiza labantu bakho labo ukuthi bazo Umuntu wami yini lo ngibazela Umuntu wakho. Ngizocela usizo. Usizo lwani? Ngizocela usizo la. Lokhu usizo luzofuna. Ufuna ukuyeka wena, wena mase uyasho ukuthi wamenzani khona azoqhubeka adliwa abanye abafana ngoba usekhathele ukudliwa uye. Amadoda. Angithi ngikhuluma kahle, ngikhuluma kahle nawe wena. Yini ukhuluma yona? Yini ukhuluma? Suka suka skora sihlangane. Hlala phansi, hlala phansi. Yena short ungijwayela kabi. Hayi ke mfana wami we babu we Akuphithi manje, we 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 hayibo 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 uthi ngifaka uphithi Manje. hayi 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 ungayi Yikho ngizobona. nyi Ngongitshela. nyi mina ngithothi hayi futhi kuzothiwa sinodlala hlala phansi mfethu hlala phansi Akuhlala phansi. Akuhlala phansi. hawu hlala phansi hlala phansi hlala phansi hawu hlala phansi Ngathi mina ngiyakutshela. ngothi ngixolise Spa. Hawu. Ngicela ukuthi ulalele ubhuti bezokwazi ukuthi usize. Lalela Uyeke mina. into engekho. Hawu lale Uyeke ukwenza idrama engekho. Lalela ukuthi ngizothini la asisize ubhuti. Yona into engifunayo leyo mina. Usho ukuthi wangifakani. Yona into engizile la. Khuluma bhuti utshele. Mfethu ukubizele la ukuthi akucele ukuthi nihlukane mase sekucelile akucele ukuthi la wamyela khona uma ukuthi khona la wamyela khona niqaqe leyo nto impilo yakhe iqhubeke cause uyazama ukujola but akalasti ngoba uzwa wena kakhulu more than abanye abantu. Kahle kahle akamuzwa omunye umuntu wesilisa, ufuna wena. Ngisho athiwa akekho nawe uyazizwa emzimbeni ukuthi ufuna wena-ke manje. Uyazi phela kusho ukuthi ngimbhebha kamnandi ayikho enye. Khohlwa ukumhlaba vele ngeke usamphinda Awusho manje. ukuthi wangifaka Isho lokhu lento into wayenza engekho la. kuphela. Mfethu ngithumile wathi angivala amakhamera, Khuluma ngawavala amakhamera awusakhulumi-ke manje nakhe ke ke. Emva kwaloko ufuna Okay, ukungishaya okay, uthi angithi it's fine. nyi mina, uthi mina ngithi nyi It's fine. kodwa wena uhluleka ukuthi wamfakani usisi. Wamenzani? Mfethu ufuna sihlukane? Wangifakani. Vele sihlukene. Ufuna sihlukane? Sihlukene. Okay, it's fine. Wangifakani. Wangifakani phela. Ngikwazi ukukhipha leyo nto leyo wangifaka yona. Sihlukene vele. Wangifakani. Sasibuye umuntu wakho vele lo. Akuyena umuntu wami Uyamini. ubhuti ngimbizile ezosiza wangifakani. Khuluma. Into yakufaka ngoba phela ngathi kufake lutho mina. Cha ukhuluma iqiniso. Angifanga Ukhuluma lutho iqiniso nje ngoba mina. ayikho into engaphinde ngihlanganise nawe. Uthe mfethu uzokhuluma. Mina ngakutshela ngathi thola impilo iyaqhubeka uzothola intombi encane enganganawe ezokuthanda futhi yona engeke ikuse. La mfethu uyuziwe from the start of the relationship kuze kube manje. Manje sowuthola iqiniso ke sekubuhlungu. Yes iqiniso libuhlungu but okumnandi ukuthi uphuma unepeace yokuthi uyalazi iqiniso lokuthi wena nje ubusebenzisa itotolozi lakhe overtime mahhala. Yabo? Cabanga mfethu. Mfethu nimtetele noma ngabe umbophe ngani nimtetele nja yami kodwa mase uyangitshela leyo muntu wakuyena nami mhlambe ngiyamdinga angisho ukuthi ngiyamdinga mhlambe yabo Kumuntu bafuna kuyena mina. kwenzakalani mfethu Ah lo muntu lo mfethu uTito uthande ngimnikeza lona. Ingakho enza kanje. Uthando lwami ingane awusho ukuthi wangifakani. Mfethu Kwanelisi mfethu. uyakwane ngendawo leyo nto leyo. Ngeke ngalesa ingane mina ongeke. Angeke ngithanda nawe. Khuluma ukuthi wangifakani ngikwazi ukuthola usizo. Ayikho into Uphume yakufaka. kumina. Ngiyakutshela nje sakho yakufaka yona. Kanti ufunani kumina? nja yami Sosilwa kanje. sobabili yabo manje man to man sikhuluma njengamadoda lo muntu mfethu siyaphuma ke kuyena manje siphumile kuyena sizothola intombi ezosithanda serious ngathi but asinaso imiyeke aqhubeke nempilo yakhe bazombona abanamehlo yabo nje mfethu noma ngabe umfakeni mdedele manje vele aqhubeke nabantu bakhe nawe uyiqhubekele nempilo yakho yabo Baba ngeke ngikwazi ukumdedela lo muntu mfethu. mdede vumela inhliziyo bra wami Ngeke ngikwazi ukumdedela lo muntu. Ngoba Ma- mfethu ngoba uyanje uthi Kube akakuthandi ngikuthanda, mfethu. Ayikho leyo nto udidekile wena uyingane hamba othanda nezingane nezingane funa obhuti bakho mina. Udidwe yini ke mfethu Ukwenzani? ngoba ngeke usawuthola Hayibo. kube kuthiwa usazowuthola mhlawumbe ngabe ngithi udidwe uwona manje mfethu sekushiwo kuthiwa ngalesikhathi wagcina ngawo kwakuwusuku lakho lokugcina Unamanga manje sezoshintsha umqondo. Uba Ngiyakutshela nje ukuthi ngangifuna uSifiso mina. Ngizokwenzani? Uzongitshela ngoSifiso wena. Uzongitshela ngoSifiso. Ekhanda lakho longicacisa into. Uzongitshela ngoSifiso. Hlisa umoya, hlisa umoya mfethu. And nanokuthi mfethu ufuna ukuqhubeka Isifiso mfethu nanokuthi ufuna ukuqhubeka nomuntu owayefuna ubhuti wakho. Yabo leyo nto leyo ayiyenzi kanjani isense? Angiyidlalisa le nto le. Simba nje kodwa lawo. Yabo ukuthi ayenzi Wangitshela sense. ingane yonke le nto. Khuluma uye ku-accident Wangitshela ingane. uzokwenza Wangitshela ingane. idrama. Ungangitshela ingane. Usuyazi. Emva kweminyaka emingakanani mfethu? Emva kweminyaka emingakanani mfethu? Wangifakani. Emva kweminyaka emingakanani? Wena mfethu awukwazi ukuthi emva kweminyaka emingakanani unyakana nje owodwa you just reach 20 kusho njalo na 20 Ube na 20 manje. ingane yakhe ina June, 16 June, 20. ingane yakhe ina 16 Hayibo. ingane yama ngiyama Ngajoyina wakho ingane I mean yami yentombi wena. yakho Ngajoyina ingane yami. Yini engayenza la? Ufuna indoda mina. Ufuna indoda. Jayami woza la Uyona-ke. woza la Isicabanga. ngikuhlebele manje yami woza la ngikuhlebele Fana wena. na 20 wena ngani Yeah. ingane yakhe ina 17 mhlawumbe isayi-virgin futhi ucabanga ukwenzani ngaleyo information? Angizengikwazi ukunyeka lo muntu lo mfethu. Inansi ingane nje angithi usekuhlukumezile. Angisezwa-ke phela manje nami. Eh incane kodwa phela ingcono yona ikushiya nga-3 years. But lo muntu lo mfethu uyabona nje mfethu, uyambona nje nawe mfethu ukuthi ayile nto le engiyifunayo. Umnandi ni baba? Kakhulu, kabuhlungu kanjani? Kamnandi kanjani? So Manje mfethu akukho okay. lula, yabo akukho lula phela. Okay, asihlebeke thina sobabili. Wamfakani wena? Khona mhlawumbe into wamkhiya ngayo? Ayikho. Yini leyo? Amnikeza chocolate. Wamnikeza chocolate wawudla. So uma ngabe udla wakhiyeka. Ikhona indlela yokuyikhipha kodwa leyo nto. Ngazi baba. Uyakhuluma yini lo? Ngoba ngizwa phela mina manje. Cha phela angithi kumele sikhulume njengamadoda. Hayi bafethu ngenxa yezimo ezithize ngicela ukuyibamba la le episode yabo. Ngiyibambe la kodwa ubafo uzomqaqa usisi angazi phela songitshelile manje Ya, mfethu. baba ayikho inkinga mfethu. Ngeke mfethu isigcina mfethu impilo izoqhubeka. Thola ontanga yami. Ngidedele mfethu ahambe. Hawu. Somqaqa ahambe ayodliwa abantu abadala laba abafunayo. Sisale thina siyingane. Sidle vele kuthiwa ingubo endala ilala iy'ngane. Silalile-ke ngayo saqeda manje siyogatsheni siqedile. Ngisho angabhampa enzeni enzeni siya.